Sanibona, ngaphambi kokuthi siqale ukubukela le video le ngifisa ukunipeka ngoBoost Loans. It's the best place ongathatha khona i-loan. Iwebsite yabo ithi www.boostloans.co.za. U-apply online, ube approved online, imali ingene kwene bank ngokukhulu ukushesha. Danke siyabonga. Wangathi into zakho zikhambela kahle. Ngiyabonga. I-parole board isiphasisile isicelo sakho separole. Awu ngiyajabula. Uyabona ngikhuluma kumanje nje. Wena usufana nomuntu ofree. Usungasuka manje uhambisela uthatha impahla zakho godwa. Manje. Ogatsheni nami. Nimtetela kanjani lo muntu eneyinkinga engaka? Lo muntu ubulala abantu ushaya abantu lapha ngaphandle. Akufanele ukuthi aphumele emphakathini njengamanje. Bengithi lezi indaba zizosijabulisa sonke. No, Gatsheni akufanele. Baba. Ake ngishiyeke le. Ngiyahamba mina. Angisasona isiboshwa. Wena ke ndoda, ngiyakuthatha ngikusa kwigore efana nawe le kokokstad. Ekokstad fata lwenze manje uyabizwa le office. Hamba uthatha uvucu lakho sambi ndoda. Awume kanjani manje? Wena ungena phi ke manje kule ndaba? Ungayingeni indaba ongazazi wena. Ekokstad fata. Wena uyafuna le phezulu. Hamlanda uvucu lakho. Sihamba manje siye kokstad. Follow wampela, ngilandele. Hey, shabantu nina la. Umuntu wafa Jehova ukasibeke inzalo bekiqalela nje ngimele khulukhulu wabawo. Hayi Gatsheni kanjani? Gatsheni ngabakhipha futhi Gatsheni uyamazi futhi lo muntu uthi unamacala amaningi ngaphandle. Bahamba baya bathi hey bonke izoba yini kodwa mina Jehova Intoni ingxaki ngokutheni walale mini kutheni? hey umuntu abankulu okwathi apho ama big 5 farm futhi. Akhona mfundo wathile kodwa qala. Bobabili bakhona. Bakhona intoni ingxaki kanje? Hey mfowethu. Ilento okuphuphe mina ubusobhemile nje kodwa ngiyakwazi galoko unqanqatheka kakubi. Hey wangitshela ukuthi angibhemi la mina ngazi ukuthi labantu sebehambile ba transferiwe omunye uphumile. Kodwa zinhle ke ezi. Yebhova le curious man lento yakho uyiqale nini bhova lento yokuba ligunya ngoba lo mna ndazi mina phethe lesisoyika sobabini singapha nangapha ithini into yakho bhova? Utabankulu. Siyabona mina lento yami yobugonya yokuphatha yokulandelwa abantu ukuthi babe ngaphansi kwami. Into yami ngizalwa nje ngisho ngisasesweni sama. Bengivele nje ngiyigunya ngiyibona ukuthi khonto engiyiphethe ngitho cause nakumabe ngimbamba imbele kanje ngiphusha ibele ka right ngiphusha ibele ka left nje into ngithe ngisho sengizalwa ke sengikhona bengihlala kancane ngishama push up hey sothetha ububhanqa bafuna usifaka engxakini bhova yebhova uyayazi lento eyenza bizokufaka engxakini hayi ngiyazi kahle ngoba phela ngisho ngikhula mfethu bengiyazi mina ngangitsho ukuthi ngizoba yithwasa ke mfethu uyabona ngizoba igunya ngibe yithwasa ngabona ngibona ngoba sengibosha ukuthi nanto engibizelwe yona kahle yilona ke igunya la ngampela bhova sukuba sisibhanqa bhova lento yakho ayizophela kakuhle bhova lento izophela kakuhle bhova lento yakho kuvela ube lugunya njena ayifiki kakuhle obhala abayiva lento Abankulu uyaziza ukukhuluma nobaba manje ukhuluma negunya uqobo wena bungumnganami ngoku mina nawe sisoyika sobabini aphethele ngoku wena soligunya ngoku into esuka nini bhova lento izophela kakubi bhova obhala nje uzothombela mamjo ngiyakuxelela bhova ndiyakhuza bhova yabona manje hayi wo into oqala yimo igunya man ehlisa lezandla mina omisa kanje wena into ongayenza umisa isandla esisodwa futhi wena abankulu konke engicabangayo sihlupheke kakhulu nawe la ejele kanti sobabili sinezinto ezizalele uyindaba ungezi ube yimini ube ikhona sike siqede ngabo bonke hayi usuthatha uthatha nje ububhanqa bhova ndiyakhuza ndithi yeke lento yakho uzobuya pha kumulila yeke lento yakho izokufaka enxaqeni hayi ngeke imini olilisa abantu ke kulukho imini olilisa abantu ke ntabankulu wena into ongabe yayenza nje ngabe uyabuya uzala kumina ngikufaka entweni mfethu ube big 5 hayi usazobuya lo Ongolosi. Kamba njani nsizwa? Hayi. Kuhle. Hey, isifikile iphasela yakho manje. Uma ngento engiphethe nje kumanje. Ashesha bu. Yeah, nayi, uthathe fast. Okay. Lalela ke nsizwa, uyibheke nsizwa. Fihla phela ihla. Ngaze ubuze unqoshisa la. Oi. Hayi. Udanombolozi. Sebenza kakhulu. Hayi ngalo khona kuphezulu fotela. Uyibheke kudanombolozi. Hayi la kanjani? Khona kuphezulu into zakho zenyanga zisamile. Zisamile into zakho fotela. Hawu.
Oh, hayi. Oh, uyabona ke. Bova. Hayi la. Ngizokugwaza ngize ngigwaze ngishizinqa. Oh. Hayi. Mangobese. Ngiyakatshela le breakfast anyana yakho man. Hayi. Njoba ibanda kanje usangiyenzeni? Hey, Mangobese, angiyena phela uJehova mina ngeke ngicontrol iwedwa ukuthi yakubanda noma kuyashisa yini. Yidla ibreakfast lo kusala iphuma ngaphandle man. Hayi okay, ngiyabonga ke. Kodwa ungakhohlwa ukuthi isapha nelunch ngiyayidinga nayo. Hey. Kulungile man, ungamane udle yona leyo breakfast nelunch ngongcono. Lalela la. Ungakhohlwa njalo ukuthi ngenzeka ukuthi ngeyikhathe ethile ngidinga uqobo lakho. Hayi, nami futhi Wena uqobo lwakho. Mangobese sengaze ngivele igobhe manje ngendaba yakho. Hey, uyaphetha. Ngiyadinga wena. Ngiyathemba ukuthi kumnandi lokho. Ya, sanibona ngifuna ukunimoshela isikhathi. Ngiyazi kuthiwa ukhisimusi ufika kanye ngonyaka, kodwa ka EasyBet every Friday ukhisimusi ngoba bakunikeza up to 150% kwi-first deposit match yakho. Okunye futhi sebenzisa i-promo code yami Thando50 ukuze bezokupha u50 wamahala. Akudingakali deposit. Nayi kenye into ezokuthusa, yazi ukuthi ka EasyBet mawudliwe bakubuyisela back u15% wemali oyidliwe. Ya, into ongayenza ke manje ukuthi uklik ilink lapha ku-description uqale manje. Siyaphuthuma sekisikhathi. Hey, nikhumbuleke njalo lento yokugembula akuyona izingane ezingaphansi kweminyaka e10 bayazi ke abantu abadala ukuthi ngithini. Danko. Mfethu. Maqala so ke siphume kodwa la. Mfethu uyazi nje sahleli mfethu la uyazi ukuthi mina ngisazodonsa nje mina khulazi mina mfethu ngisazodonsa. Yes. Sat. Ay bafana man bafana yehla nodwa kade ngilishaya lento. Kade ngwashiya ama princess mina. Sat. Correct bafowethu. Correct. Lalelani-ke isebenzi zami. Into enzakalayo la bafowethu. Ngiphuphe ngazi ukuthi nina bese ningasekho la. Omunye utransferiwe, omunye uphume ngeparoli. Ngaze nje ukuthi ngizosala ngibhekele uba intinzima kanje. Uyiphathelwa inyoko nje wena. Bulele meneni. Hey nisabela nibheke madoda nisabela negunya amacala man. Lalelani-ke nayike imishini ngiyathemba ukuthi namhlanje nijime ngokwanele. Anginibonanga ngijima kodwa because khona nazo khona imishini ekufanele yenzeke bafuthu la. Kunendoda engifuna sihambe siyodila nayo ngoba manje khona into enza engayiqondi kahle and bese kuselona ukuthi sidile nayo. But into oqala ezokwenzeka ukuthi ngifuna siqale siyekuyona sibone ukuthi yayivumela lento yethu. Mengenzeki sidila nayo ke bafethu. Yayazi indlela esisebenza ngayo ukhosi neqhavula likadedela ngithi. Sat up dismiss. Correct lapho. Baba. Understand. Hayi, sangena baba bangathenga. Sorry. Hayi, isibhele. Ndothi enkulu. Kunenombolo eshayisa nohandyman enkulu. Afuna ukusabela ngayo nawe yabona. Seyishayisele khona lonto. Hayi, ni account ndothi enkulu usayisebenza. Usayisebenza ndothi enkulu kodwa Excellent 2 days. kunenombolo athe ungifakela yona hayi. Kanti mangibamba namaye kuse uyazi sinanombolo ke sayidala babami singashayisanga kuwena. Handyman sabela ndoda. And the man awushayisana. Ha, ngesokuqala ndoda enkulu. Kunenombolo esidaleka le new prison engidala ngashayisana enombolweni. Nakhona ndoda enkulu. Uwena owangifaka esitebusweni sokuba uMountain. Nakhona mangithi ngiyabamba le new prison egcwele amadoda ayibiza ngoMountain kodwa mangithi ngiyacela inombolo ayishayisa. Ambethe amakhalibhuthi. Silethe inombolo engayona. Manje ndoda enkulu ngifuna ukwazi kuwena njengendoda enkulu ukuthi sidala kanjani phezulu kwale nombolo esidalekile ngoba ndoda enkulu sithi siyalo asiphikisi makwenzeka sishayisana namadoda ambethe isikhumba sengu siphezulu inombolo esifundelayo mase siyahlehla. Correct. Yabona enyo prison. Ngayibamba ngishayisa nje. Akho lutho. Bonke amakhalibhuthi. Bambethe isikhumba semvu. Ngicabanga ukuthi ngalonyaka nje uma aphuza ngaphamise lakhe. Salute. Nishaye nje ngomkhosi wonke. Ngene ngale nabo 7 to 12. Suke phezulu kushone phansi ndofika lapha esi1. Salute.
Shangazo sonke isebenzi netepisi zakhona. Salute. Ufuna ukuphendula one by one. Ingene ngithi sheqa. Salute. Sizoliphatha lecture. Salute. Nale number 1 eCalboteni siswe esikhulu. Salute. Lo ngathi kumencu uchaza. Ayikho indaba ndoda enkulu. Inombolo lo umuntu wayefaka shayise ndoda uMaqueens la ukuthi ayikho indaba lo muntu. Ungathi uqobule igobho futhi ngale. Bathi umithika kulensuku siyakhula nje sisu. Ungathi yaphana bashali macrook. Hayi ayikho ngaphandle nisebenza inombolo. Hayi sisebenza ke sinamandla. Hey. Vendiman. Yasi lo mfana angithi uyeqa kanti olandisiyalo. Hayi uyaliphendula ijele. Nami ngizobaphendula ngene ngithi ngishiqa. Angikhoza udemotion. Yabademotha wonke lamadoda kuzokuphakanywa kube intonga yazi la ijele. Awuyisol story yathi umkhosi wamashumi amabili osithi sigqoma intabeni ezimhlophe. Kuyosebenza kanjani? Ngiyagqoma intabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngisho ngamqondo ukuthi abama kuma. Escafes. Abangiphathele ifolish lapha ese2. Yes, correct. That's Fernando. Yes, Fernando. Yeah, yakhumbula ukuthi ngakutshela mina ngizokukhansela enyuku. Phela ke singiphethe umshana mina. Ngakutshela ukuthi kanjani manje? Awusakhumbuli imali isigebengu. Mina ngathi ngizokunika 1000 ukuze ukwazi ungifaka phela egebengweni zazi ukuthi ngineyo ndoda. Oh yeah. Sengilihlanganisile. Letha phela. Awunazo. Kodwa yazi ke ngenze kwa6 ngoba wena uyi26. That's why ngikuphathele 600. Correct. Somashana umqondo wami manje phela lo 600. Mfethu uthatha inyuku. Wena ngathi uzoba esikele mje. Ayikho leyo nto yasona ndoda. Landala. Lalela ke. Mina ngizowenza sure ukuthi ngezi nje ngidlandela wena ube undoda noma ngibe undoda. Ungabatsheli labo sinayo ukuthi phela khona inyuku engifaka. Landala. La imene ngizokhiphela lamadoda la ebuilding ukuthi wena uyindoda emhlophe. Yes. Futhi mina ngizokhiphela ukuthi uzona usebenza kanjani. Correct. Into enjalo. Ungahambe kubhayiza ke yonke le ndawo manje bazokudala ungashayisana isebenzi phela lezo uyalanda. Correct. Yes. Correct. Soqala ukubhayiza kwakho ke manje. Sele kanjena manje. Sketsa la wena. Don't pray. Look. Mamgobese. Yazi khona into kade ngifuna ukubuza yona Mamgobese. Yini leyo? Awusho. Kwenzakalani umuntu mekhulele la ejele? Yindaba ubuziswa yini lokho? Eish. Ngicabanga ukuthi ngikhulelwe Mamgobese. Manje ingakho ngibuza wena ukuthi kwenzakalani umuntu mekhulelwe la. Hayibo. Kodwa nawe phela kade uyiphoyisa la. Kufanele ngabe uyazi ukuthi kwenzakalani ngoba umuntu ekhulelwe. Inkinga ke Mamgobese mina ngibanga iphoyisa isikhathi eside. Nakhona futhi akukaze kwaqondana ukuthi ngiyiphoyisa kube khona umuntu ozalayo noma ukhulelwe ke ejele. Ayike mina okoke kwenzeka la ngikhona. Ukhona oke wafika ekhulelwe. Wazala nje ingane yakhe kwangaba inkinga wayikhulisa khona la ngaphakathi. Kodwa ithe imiba na 5 years kwathi wafanele athathe isinqumo sokuthi ingane uyisa ekhaya kubo noma uyisa ehome. Hayi Mamgobese ngikwaziyo ke mina kho ngane yami ezoyehome la. Futhi ingane yami ngeke izikhulele ejele. Hayi. Ngalapho ke futhi wena ke uzokwazi ukuthi wenza kanjani. Mina nje bengikutshela ingikwazi kwala ngaphakathi. Eish, kulungile Mamgobese ngiyabonga. Okay. Webo. Labo bling labo bagqokela ejele. Uwasasapho uyazi ayigqoka lento lejele. Hayi sayijele phela mina ngiyigunya so kunezinto ezongena la ejele kuvumelekile kimi because ngiyigunya ngiphethe phela mina la ejele. Lento lethi nizosikhasa nabaphathi lapho uhamba uqoka ubani uthi uyigunya uqokana lezi zinto lezi. Zingene kanjani vele khona la? Uyayibona ke lento soyibuza ke into sekuzoba inkinga because manje ngiyakutshela ukuthi mina ngiyigunya into engizoyenza ngizovele ngibiza ama social media big 5 vele siliphendula ijele kabi la. Chitheke into hayi mfethu kodwa wazi ukuthi lento ayivumelekile kodwa mfethu hayi iqhubeke sayijele ufuna ukubona ufuna ukubona kubili ijele bathi mfethu wenze sure ukuthi mfethu lento ayifiki kubaphathi qoka lento zakho mfethu angifuni mfethu ijele lami liphendule right nje kuthuleke kanje qoka mfethu ya ngoba ngizoliphendula ngempela futhi ngiyi big 5 ngigunya ngiphendula ngempela ijele qoka mfethu yes phethe mina la ngiyakutshela futhi kusazonibhava amabhovana hayi
Asengihlale 2 years la kodwa bengiqala ukuvashela u-anti namhlanje. U-anti akho. Kancane Gatsheni. Ngicela ukukhuluma nawe olwethu mfethu usinike ispace. Kunankinga. Ekusuka wena siboshwana. Ufunani mina? Hayi Gatsheni ukukhona nje okuncane favor encane. Hey. Ayibo uyifuna kuba wazi kahle wena ukuthi ngizonda ngisho ubhozo lo wakho ngalamanyala enawenza nendoda yakho. Yazi ke kwesinye isikhathi Gatsheni kuyaye kufana ukuthi umuzi umuntu hayi ngoba umnyanya ngoba phela kusuke kukhona kwaziyo ngawe. Oh. Khuluma ufunani? Hayi into encane nje Gatsheni yazi ukuthi ngifuna ukuthi ungihlanganise no handyman. Hayi. Kulungile. Ngoba ifavor encane leyo ngizobona ngenze njani. Yeah Gatsheni. Hayi. Ungajwayeli kodwa. Hawu ngenzeka phela ngicela enye encane futhi next time kodwa akuyona into etheni wena Gatsheni. Ngoba phela Hey. Wenzani? Wenzani lo? Hayi. Hey, wenzani wena? Ubethwenzani lo? Bethu uyakujuqa. Hayi bengithi uyajuqa. Dansa nongolozi udansa. Awudanseke sibone la, awudansa sibone. Dansa kanje. Awudansa sibone. Oy. Dansa kanje mekudance. Hey baba, hey baba, hey. Angigculisekile ngalo mdanso wakho wenzayo. Awudanse nje mfana wami uzuthi hey futhi wena uyosindela usama big 5 ethina. Asixoxa kube ke ngami ngabe ngiyagcoxa manje wena. Dansa la. Dansa. Dansa uzodunusa nongolozi. Dansa uzodunusa. Dunusa phela. Dunusa phethu. Wona ukudunusa lokho ba. Nongolozi. Yabona wena futhi into yenzayo izosixabanisa manje. Ngithi dunusa. Hey baba ngithi Usibulalela igunya lethu. Hey, yazi cishe nje wakubulala nje ngempela. Asambi sekubona thunzini. Hey. Mama tata. Kunjani tata? Tata ndike ndacela obhala odududu ba into waweyicelele baze bafika apha kumephopheni. Ndabacela novimba omcebo otho sigambe simanyamva esazulu sibona ngokhona senandelo lo meni bandimamelele tata xa usengxakini. Ndibazothe ndiyacela tata. Ndacela tata ndibathandaza obhala odududu othombele mamntu. Ngikhathele obhala dudu nobani bandaba bakho uzele ndaba. Tata kukhona abantu abangakufuniyo ukukubona ukuphila tata usengxakini tata. Khona abantu abafuna ukukungomba tata. Kukhona abantu abafuna ukubona igazi lakho tata. Qha ke ngoku ndiyabacela abanivezele bangubani kanjani umuntu ofuna ukukubona usengxakini ndibasobacela omcobothi. Tata ngokudala ndithanda ndibacela tata akuveli ngoba Sokala kutshwala kumasisi. Tata usengxakini. Formation ephe. Gwan man, gwan. Lwabesha. Ngiyithanda into engenzisa. Ngifuna kusheshe ke mola phakathi. Yonke into ibe zikhinti. Okay nanga phasi ngene lapha ngaphandle. Alright. Mama umconvince kanjani uGatsheni ukuthi avume ukuthi sohlangana la? Hayi ungakhathazeki ngalokho uGatsheni kade ngisebenza naye so kunendlela zami. Hayi hope lezo indlela ke ayi involve ukuthintisana izinto zami. Kanti ungithatha kanjani siyabonga lalela ngize ngendaba ebalekile la. Kwenzakalani? Sengiconfirmile ukuthi ngikhulelwe. Okay, mina I think ngichazile mama ukuthi anginankinga umkhulelo. Mina nginayo inkinga siyabonga ngithi kutshelile nje ukuthi angifuni ukuba nengane la etshela. Mama awuyitholi wena lento ngikuchazelile ukuthi ingane yethu ayidingi ukuthi izalelwe lejele ngineplan mina ezosikhipha la. Siyabonga nalama plan wakho mina sengidecide ukuthi ngiyasikhipha lesisu. Ini? Ungizwile.
ngeke uzuyenzeke lonto ngeke ukhiphe ingane yami mina akhohlwa-ke ngeke hawu Ngazi-ke siyabonga ngoba ngisho ukuthi ngeke mina ngibe nengane la ejele. angithi ngiyasho ukuthi ingane ngeke izizalelwe la ngoba ngizoyenza iplani yokuthi seqe sihambe la sonyamalala njengentuthu mama akekho umuntu ozosithola Nalamaplani wakho abhedayo uyakhumbula ukuthi iwona lamaplani wakho asibeke la njengamanje. Okay, it's fine ngiyazi mama but ke sidlulile lonto le ngiza nayo manje perfect plan. Hayi angikuthembi kodwa kulungile le plan lakho lisheshe ngoba mina ngifuna ukuthi siqale sivele isisu la. Khulileka mama sizohamba izwa ngami. Kulungile siyabonga. Lalela okunye okungilethe la ukuthi ngifuna uqhubeke ukufundisa inombolo. Ngifuna ukufaka inombolo lapha e-female section. Inombolo yani manje mama why? Ngiserious siyabonga wahleka manje. Ngifuna ukuphatha lapha. Hayi ngiyakuzwa Queen waseLondon. Ngikufundele esithombeni nakhona uchotshoziwe lapha ebuilding lase 26 but ngine better idea babe. Yini? Before sifundisana indaba yenombolo nje ngicabanga ukuthi sisebenzele lithuba ukuthi sikhulise ingane yethu kancane. Hayi siyabonga. Ukahle woza. Hey, no touching. Asambeni wena futhi, samba ndimele. Sambeni. Sabona lo. Awu kodwa Jackson iround eyodwa nje. Ngiphinde ngithole lethuba. Samba kulungile, sambeni. Kulungile. Yini manje? Bamba manje. Wathi yazi la ndoda engwendimeni hayiyathembisa kona ukuthi hayi izoyibuyisa le mali. Hey, ngathi ngasheshisa mfethu yazi ezitolo kule station kusamashini ngibona akudayiseka manje. Yini wena ufunani? Kodwa enkulu ngifuna sikhulume njengamagunya sobabili. Uyigunya la kuphi wena? Igunya lase Big 5 mina. Indoda ese-Virgin Active. Ejima kunoma ukuthi shanga u6 pack about 10. Angudlu powder baby. Mongibona uthi khuye more. Hayi. Awuncanga unyonga yangithi khuye more mina njeni. Ngifuna sisabele. Akwahla uthule wena ngikhuluma nawe msisaciyana. Ngithi mina into elalela khuluma nawe ngithi into engifuna yenzekeke la. Angeke kuze kuphathe wena wedwa la ejele uyangizwa. Njengamanje mina nawe ngoba samagunya ngifuna ukuthi ishintshane. I-B3 iphathwa yimina. Wena uzoyibona ukuthi uphatha ini. Nezitolo imini ozophatha i-B3. Ilento ke kutshela yona. Yabo nje ukuthi ufuna. Ngiyacelwa lapha mina yaso. I-B-side. I-C-side. Ijele lapha nje. Uyocela izisebenzi zakho lezi mina njengegunya ngicela le nto ngiyakutshela mina ukuthi yonke ezokwenzeka ke leyo. Bafana bami anenze njalo. Uyazi lo uyasangana ngapha. Kwenzani lapha? Lethe ngisho izokwenzeka. Hey baba. Lethe ngishoyo ngithi izokwenzeka. Sambe mwana. Sebenzisa la. General. Uyabona lesi ikora lesi. Ngizanquma 1 by 1. Ngizoqala yabo lesi sibovanyana. Sisidabulisiso. Baba. Mase uthi lokho kumnyama ngathi ibhodwe lezulu. Nginqamla amasende lokho. Ujwayela kodwa ubhova. Bese ngicina ngobhova. Ngimlengisa ubhova. Kade dlala ama28 ubhova, ngwanqamula ngoba vela akumsebenzi wamasende akawazi ubhova. Ngicela unginika noma isigora sodwa baba ngithi usiplajaza. Esodwa. Ngizokunika lesi sibomvu kodwa ubhova. Ufuna ukumgwaza izinqanga sanga ngisho ukuhlala phansi. Kodwa ngihambe ngicabanga namasebe ngwatshela le. Ay, nakang. Aw. Usukiyenza into kathini? Hayi, wabusayibuyisela. Ulalo umuntu. Wabusayibuyisela. Hayi, kathini hayi kathini. Kathini. Indlela wehla ngayiqaleni. Hayi. Ngiyithandanga kathini ngeke. We Jackson. Jackson, ukhulumela icala. Ngithi ukhulumela icala na. Into engabophisa. Uyazi ukuthi mina lento ngahamba ngiyoyibeka kubaphathi injengoba injalo. Kathini. Ngiyaditha la manje. Hayi usuminile manje.
Hayi Gatsheni yabona-ke le. Yabiza Gatsheni. Ulokhu uthe ukushintsha. Ngiyachazela. Yabona ngikhuphula izinga ngithi. Hayi, uyindoda Jackson. Hayi ngiyachazela. Yazi wena, ngakubona ngiqala nje ukubona. Ngathi indoda le. Ngindoda. Ngavele ngakukhonza. Hayi, shaya kodwa-ke Gatsheni ungaphindi ukhuphuke kanje Gatsheni ngeke. Ngiyawazi uyehla phela mesowehla. Angazi istress akhe sikitsahlala sikudide nje sikuthi. Hayi, ngivele ngibone sokuthi ngikahle. Uyazi into engichaza ngayo? Ayifani-ke naleya. Ine-dash lephakathi. Iyashibili. Iyashibili. Ushaye nje uthi nje Gatsheni ya. Vala. Hayi asingabe sayivala mfowethu. Vala. Asingabe sayivala. Lento lokhu sihamba necala siliphethe ephaketheni. Gcina libe seyiswini. Uthi-ke shaya. Ikakhulukazi eGatsheni mina ngingalimela mina icala. Ithi kancane Gatsheni. Sengithi nami uqede. Ima Jackson, ima ngithi uvulwe wena. Ngeke ivulwe wena bese ivalwe wena. Izovulwa wena bese ivalwe yimina. Gatsheni. Shaya Jackson, hayi. Kodwa naye Gatsheni awukuthenge ngelinye ilanga. Ngithenga kanye nje Gatsheni. Njalo nje uzohlezi kho la kumina. Jackson, ukuthenga kwami mina ukuthi ngivale umlomo. Ya. Awusekho isileve somuntu omdala. Mina phela ngimdala. Hayi qeda Gatsheni, qeda ngazi siboshele. Siboshele utshwala samaphoyisa. Awungeke. Hey, sawubabheka lapha. Ngoyilahla. Asondoda. Uba usengawo. Awuyisona isitori yathi umkhosi wamashumi amabili ongisithi sigqoma into abethe ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Awu ngiyagqoma into abethe. Correct Macro. Correct. Ayikho ngaphandle Macro. Soshama absolutely ngasapha. Sat. Macro. Correct. Hayi Macro ayikho ngaphandle. Shouldn't ngawu 3 set lo kade social up and set. Besifakazela yona iphela sifakazela number 1 sifakazela 2 kama sifakazela yona double. Correct. Hayi Macro ayikho ngaphandle. Ngishaya uthi indoda nendoda ekuyisabelele singasabelani phasi kwamabhosi. Ngiyicelele nje uthi indoda isebenza kanjani. Kwakudaleke yini? Yaxotshela ubani esitepisini nekusona. Correct. Ndoda mfowethu. Correct. Salute indoda isebenza kanjani? Ujenerali umkhosi amashumi amabili abamemeli no 6 correct. Nangempela indoda isebenza kanjani? Hayi, ngishanga insabula baba wami ubukhazikhazi ibheke phansi Correct. Nangempela ndoda mfowethu. Correct. Indoda isebenza kanjani? Mawunde noma ushubelo nosikisi. Vele afugabagaba ngishaka amazinyo aluthotho mina ngifuna. Salute. Correct. Ndoda mfowethu. Correct. Indoda isebenza kanjani? Hayi ndoda yensuthu ecancel building. Nangempela. Correct ndoda mfowethu. Correct. Indoda isebenza kanjani? Akuyena uMountain nomkhosi wamashumi amabili no6 ngivele afugabagaba emagate ngingangawo ngamazinyo aluthotho Salute. Correct. Nawu lana ngokuthi ngandoda mfowethu. Uyifake kuyimashiloni. Uyayithola? Correct. Nangempela. Correct ndoda enkulu. Ndoda isebenza kanjani? Kuleyo ndoda enkulu ngiyagqoma ngiphinde ngiphele isikhwelo somuntu ashayisetheni kanti entabeni zomhlaba. Correct. Ngikhuleka amasimba wena. Futsek wena. Ndoda mfowethu. Correct. Ngisebenza kanjani ndoda? Akusayona leyo ndoda yasetambuni uzocela nge-up ugcwele ngebhabha ecishe wafa umuntu. Correct. Ngiyakutshela wena. Ofakazi-ke ndoda yomfowethu kwindoda washayisa ngolayini wanje noma indoda yaqala. Uzogcwala ngofakazi bethu nansi indoda engiyiphethe bethu sniper inja. Awubachazele sniper. Correct. Ungazoginqa ngami wena. Yonke indoda la iyayisabelela, usabelela leyo ndoda. Phela sniper ngithi khona bethu uyimfanele engakunika zona ukuthi yonke into imashenge olayini wachaza wathi zamasha imashenge. Correct. Ayizamasha. Asibangawo ngesehlapha ndoda mfowethu. Asixhwalele. Ndoda uphinde ngepho ufakazi ababekho nangake nombolweni waqashwa ubani wafika ngubani? Dr. Ipanelo waqashwa. Dr. Ipanelo sniper. Yona engifanga ngaphakathi ebuilding. Ndoda mfowethu salute. Correct. Ndoda mfowethu awuphinde ungephe nawe ke. Idambu lethu 12 yakho nje. Abantu abakugxobela mfowethu. Awona amadoda amawewe mfowethu. Umawewe. Yes. Umawewe. Yena yedwa mfowethu indoda emhlophe. Lo ejaha abafana edlize iqhitshela. Ayinawo ke lo lento. Isigwegwe. Okay, ungake ekhanda amakhalibhoti. Ayekho ngaphandle. Ndoda mfowethu. Correct. Ithele idambula. Ngashayela yona ndoda uMountain nomkhosi amashumi amabili umjebula. Correct. Uba umjebula futhi manje. Nangu ndoda enkulu. Afewe okay, khalibhoti nephepha. Nangaphandle. Correct. Yeah. Yes, manje ngikhathele ndoda mfethu ngeke indlela ukuthi nginabe. Ndoda, ngicela ukuyela ngala. Ndoda mfethu buya ngapha. Salute wendoda buya ngapha. Mashi. Awuthi kushesha ndoda.
Set. Awuhambe ndoda, safuna uqashwe ngabusha wena ikhona into yakho. Umububala nje. Awukazi uphakame ukuhlinile mahali. Sorry. Correct. Masha na. Awukanjani njengoba phela mina mfethu yonke into ngitshelile uthi phetho sniper mfethu awukhulume nalamadoda kanti ziphi manje sniper ke uphela manje mfethu mina ngakhuluma nawe sayishaya inombolo washo correct elingefanele ezingakuwena sniper mfethu abantu enginganoloko ukuthi kunefanele awunasiso uphakamisa wena move Nemfanele. sniper washa inombolo iyadayisa yini Ndoda. Correct. Ngiyakudemotha ke wena. Uyalapha emarketini amhlophe ndoda omfethu uyoqaqada uyangithola. Ayikho ingaphandle into efanele. Le 26 asiphikisi kodwa ngoshayisana uzogcwala. Ndoda. Yes. Ngithola le ndoda le ishayisa noline ukuthi wena nemfanele yakushayisela zona. Ngabe zumuphi uline? Akwadaleka ndoda omfethu uyasebenza ngoline uCrown namasino iphezulu. Oh, ndoda libona ukuthi ejele isebenza isekho. Uline wamahunga, ama transaction bafakelwe imali kwosiphaku. Akho nombolo manje emajele. Ungabona ko Westfield ko New Prison ako le kompangeni. Yini nidayisa inombolo. Masha ke ndoda sayishanga le Crown. Correct. Yayithi total. Sifanele. Clip. inombolo sifela kanje Inombolo ngosiclipa sifela kanje. Yazi ke lento le yajwayela lento le. Naye akaqome lo. Bazofoshiswa uyena handimenda. Uye vele ubambe yonke lento le. Mashani makroka yake ngaphandle. correct Akungabaseleka manje. Izwe sinakho. Kanti manje hayi correct umsebenze makroka. Yabona kodwa manje usekwenzeka ngale ndlela efuna ethile. Soliphatha ke manje leli. Siphethe vele. Soliphatha leli. Sesiphethe vele. Hey, ozala. Malana. Hey wena. Wadlula kanje wena ungabingeleli. Awuboni ukuthi kuma ama big 5 la. Uba wena. Igunya la awuboni kahle ukuthi igunya leli. Mhlola yami wazi umuntu engithwela ngabe uthusha ukona Hey wena. Hey unjalo uyadelela you bastard. Uba udelela. Uyawazi kahle ama big 5 wena. Bafana bami. Anenze njalo. Yini ama big 5? Nawo akuzowabona ke. Boba, hayi baba fathile imali kanjalo. Yes. Fa into kaningxaki yakho kutheni kwaliwa ngoku abantu baphakanyiswa yini ntabankulu into enkinga yakho ngikutshelile uyakhumula ngikutshela ayikho enye into engichazayo lalela kuyabila manje kuphethe mina la yonke into around and ayikho into engiyijakhe nje ukuthi mengiphuma la angibiza uskim chipping ngiyochaza ukuthi etshele bengenza njani bazovuma mina Bova ingxaki lona ozifaka kuyo Bova ntabankulu ayikho into eyingxaki la futhi mina ngicabanga kwaqala manje ngibe ngifonela ama podcast ukuthi awangibize ngwatshe ukuthi mengiphuma nje la ngichaza ukuthi bengiyinja kangakanani hayi bo wena into ngabe yeke lento izokufaka engxakini Bova hayi wena ngabuyeka lento yenzayo uze kumina uzoba iBig 5 siphile nje kamnandi uyabona lonke lelijele liphethwe yimina ke manje unotshe isibundiselayo soze mina ngijoin into zakho Bova lento yakho izokuphelela engxakini wena abankulu kazi mawuphuma uyothini kuma podcast wena uyothi wawudliwa izinqa ejele ithini sobe sikhuluma into esiyazi bafana nenza njani ngalona yaqeda awuyabhayiza